Shuthi wonke umuntu osemgaqweni there is a story behind. Yeah, mfethu ngeke aveleze la without a reason. Ngizwa hayi ukuthi uyathanda akathandi naye. Kodwa isimo sesimphoqa ukuthi iqinisele emgaqweni. Shuthi lento igcina ikhulu ikhandela izitha ibeka impilo yakhe engcupheni. Ngizwa baningi ke abashona ukuthi abanye bayalahla ukuthi baseyafunakala sheshe bamthole umshaya afi. Baningi nje abafile abafisa ade ngiphila nabo. Ngizwa nami ngiyibona ukuthi hayi yabo masasiqhubene ngokuthi ngihlala la nami ukuthi angikho right angithi kubalekela ngize ngasedrobhini mhlawumbe la kungconywana ngakhona nabantu abakafuthi abaningi abangangazi angithiwe yibolo mfethu. Uma ubheka before nje siqale inkulumo zethu umphakathi udila ngendlela eright yini nezidakamizwa umphakathi kunendlela odila ngayo nabantu abantshontshayo amaphara. Uma ubheka indlela abadila ngayo namaphara ayikho right iyafana inendlela abadila ngayo nabantu abadayisa izidakamizwa. Ibalance ekhona nilapho ngokubuka kwakho. Ayikho mfethu. Ayikho. Thina sifaka kakhulu thina abathenga baseyibhemayo lento. Ngizwa ukuthi thina sibe nenkinga abadili nalabantu abakuyi bona abadayisayo. Phela badila nathi. Ngizwa. Ngoba phela bona bafaka influence empi ukuthi thina sigcine sibhemile ngoba sithole idoza lento. Ngizwa ngo. That's why ugcine usogcina uyantshontsha awukwazi ukuphanta uzopanda ngephi indlela. Uqala uzikwazi ukwenza into ufuna uqala ubhema ngithi ubethatha phela lo manje so something useduzana ukubona ukuthi lokho kungadayiseka hamba ukudayisa kuze ube right akugcinile ke lapho ngizwa noma umuntu sothi uyakuthoma thathe leyo mali awubuyi uyabaleka yabo lento uzoyisola usuyibhemile leyo mali uthayibo ngalenze flop usuyaqala usuyabaleka manje qala lapho kuphela namato akufunayo yabo ukuthi wenze izinto engase ngizwa kunzima nje mfethu kunzima ngempela. Mina ngiyafisa ukuthi ngisuke sengineminyaka eminingi kakhulu manje. Ngina 43 years manje. Yabo. Ingane yami ishawa matric kulo nyaka. Yabo. Yabo bengaba isipho esihle nje sayo ukuthi ubuyele ekhaya. Angihlali ke kodwa nayo yabo. Futhi mina ngikhulele eBhunkulile komalume. Yeah. Khuliswe salukwazi. Yabo. Ioleti lami lasha. Yeah. Mina oqale oleti. Yabo. Smile shot uleti lithole umfana amantombazane no2 mina ngiliswe salukwazi lapho. Khule nje nami yabo ngicina ngizwana namajita ngoba ngiyabona nje umkhulu salukwazi siyangigulisa abafisi bayagqoka yabona ugqoka ku fashion. Ngizwa una uthanda uthi le nto ukuthi ngiyidinga yabo ngenza kanjani ngaze ngicine singithatha nabangani sisingena emajaldini sisiyantshontsha. Ngizwa ngaphi koyidakamizwa umtshontsheni qalile ke idakamizwa nje okay asibuyisele emuva mfowethu ukhulelephi wafunda phi njengoba usho ukuthi nje ukhuliswe isalukazi wena ubumntwana onjani ngaphambi kweyidakamizwa sifuna ukukubona umuntu ongayibhemi izidakamizwa sikubone futhi useyidakamizweni ukuze azi umuntu ukuthi uma ephume kubeni umuntu ungenaphi yayibona le so nanokuthi ubukade umfundi wena onjani ubunayo impendulo kathisha zonke lezo zinto lezo because kunanenye inkolelo yokuthi lento ibantshontsha kakhulu abanempendulo kathisha sifuna ukubalansisa somphakathi sicheck ukuthi singayivikela kanjani ke labo bantu abahlakaniphile kuyibona bagcina kuyibona kakhulu abaphelele ezidakamizweni awusilandise mfowethu myself oh mina ngikhule ngumfana kagogo ubani ngithi umuntu usuku mina igama kwahlele sibonga mfethu ngikhulele kaNyoswa ka Hillcrest ngiyumfana kagogo ngithatha ugogo njalo sesontweni yebo lonto sikuya ngokukhula ke kanjalo bengifunda phela esikoleni emphumela eprimary saqala isikole yabo hayi ngifunde ke futhi kamnani kodwa nazo bese ngangivuma yabo bese ngiphika akujwayeleke ukuthi eshoshana bese ngangivuma kahle wathi mayethole mina angazi ukwenza ngisho ukuthi agcina ngithi nginalesi feel kuthiwa ama-fit isipho yabo njalo mangisesikoleni ngi-end up sengiphapha sengisekhaya angifika kanjani ekhaya yabo so hayi usha kwama-fit kanje yabo ngoba mase silandela ukuthi nabantu abathi bayakwazi ukuqeda le nto behluleka ukuyile nto bathi ngoba usuke washa emzimbeni akuselula ukuthi usizakale uke washa kanjani umzimbeni nje wonke yabo sakhula ngisemshana ngizwa basha ngiyacishe yakodistra yonke usha kanjani futhi kwawubeka isitofu ngangikade so udadobo kama wengikade uma engekho emsebenzini futhi uleli lengikadile liyashibiza ngizwa ubeka iprima stove la libeke amanzi sizokwenza iparish mina kanti ngilele phansi ngaleso sikhathi ngivuke yena ulele embhedeni kade ngize ngifike ngidonse ibhodo elibuyelisa ngizwa
inkinga yami ngasha kanjalo futhi kuya ngokukhula-ke lento-ke lokhu ingishaya ngithi yabo khula ngiqala e-primary nje yebo ngize ngigcine ngiyibonisa ngiyinhlekisa phela manje enganeni yebo lonto yeba ngasho yebo ngiye ka-5 esikoleni ngithi yabo qala ngahlangana nabangani sibheme insangu yebo lonto ngiyi-right yabo emva kwalokho umuntu angene emajaldini kusithuthi emajaldini sibheme ingidi-ke manje cha uqala kanjani ngifuna ukuqala nje okay la ingidini uma ukuthi usuqalile ngesikhathi usuqalile ukubhema onsangu kukhona indlela abakubona ngayo ekhaya ukuthi usuqalile ya ngoba sithi ngisafunda esikoleni kwenzeka ukuthi ngami ngisibheme esikoleni ngiphume buye ngikhumule uniform ngishiye lapha kanti ugogo uzothi ngiwashela ingubo zami esimese hawu standard bank sinogwayi nayo leyo nsangu ngikhohliwe ngithi asawu khona into yakho engikuphepha ngikubekele yona lapha obukuthi ngishaya wena ngisho igogo yakuyona yami khona umuntu kade ngiphase ngiqamba mange yabo yibona angathi hayi wena usuyabhema ngithi mina igogo ayangibhema yabo kuye agcine ngibambile kwayena umalume ukuthi okay ngiphume esikoleni ngoba isikole seduze kwasekhaya sika makhelwane yabo kumngani wami sifike sihlale khona sibheme khona kanti uzofika afike khona sigqoke uniform siyashuka sonke sikinge esikole siyabhema ila ngibamba khona bami sawona uyabhema hayi kuthi kuba ngishaya wayibona lonto ngalonto futhi umalume ugcina kuma ulama uma yabo futhi manje beshadile uyena umuntu osengibhekile ngoba ngithethe nogogo la waye manje futhi ngendlela yangishaya ngayo akangishayisa kwengane yebo lonto futhi ngicela ngiyibona azi mina hayi la ekhaya nje ngiphethe kahle bangihlukumeza yebo lonto ngingene kanjalo ke ngiqhubeka ngibhema sengimbalekela kwayena yabo sangangibuthi ngiyabhema hayi kuye kufike omunye umngane wami efika naye ngidini le athi hayi lento ibhenywa kanje siyibhema hayi ngizwe yazi lento ishaya kamnandi yabo kodwa hayi sobuye sibone aphinde afike nayo yabo sibheme lento hayi phela nami singijovekile yona yabo siqaleke lapho siphuma manje la sithi semajaldini siphuma sigqoke uniform siphethe lento i-donation usambe sidole labelongo sifuna lezo imali ukuthi sikwazi nasi kwenza into zezi kodwa sibona ukuthi okay nako ejaldini kulahleli siyangena siyatshontsha still sigqoke uniform kanjalo umuntu oqala nje wangena nje kanjalo edawo sakudlala agcina singene nje shuthi lana ke kuyihonga umfowethu wahamba kuqala le kanyoso weza la ezohlala eThekwini ehlala ePoint wahamba futhi iminyaka wathi efika 2007 sefika nayo lento okay mina ngitshela ukuthi uzobhema insangu yabo sibheme ngoba ingakafikeli usho singakayazi hayi so ngensangu sibheme kamnandi hayi lensangu ngiyangibamba kamnandi kanje yabo uhleli la ufike nentombi yakhe yabo sahlala saliqeda isonto enayo lento ethenga yiningi yabo ukukuseni sibheme ntambama kanjalo ngiphutheleke mina ngiyasebenza kusho ngiyibone ngiphuthele kakhulu futhi ngibhemile la yabo qhube nje nokusebenza ngithi mina lento kanti uzohamba kuphela 2 weeks lapho mina kusavuma ngakusasa ngiyafundiswa ngikhathele ngikhathala kangaka kwenze njani ayakuvumi ngisho ngizi mase ngiyali inhlezi ezincane ukufaka nje ukudla kuyabona yabo kanti uzofika athi sithenga iziphi sengiyagula mfethu lenza lento yakhe kathi asibhema hayi ngivuma ngibe umqemane lesi sathi singiphethe singikhipha nge-toilet saphela nje hayi angangijiki kanti mina khiyafisa ukungitshela ukuthi hayi wa-roast lo sokuqalela mina ngifisa ukukutshela wena ukuthi ungayibhemi lento ngoba eThekwini ngiyabazi abafana ngihlala nabo ababhema lento yabo kodwa manje lo makethiwa ngiyakutshela uxabana nabo bathi ngizakutshela ukuthi lento ihamba kanjani hayi eqine ngijovile nje lento sithi noma ngithi ngiyalala hayi akulaleki ubuthongo akufiki sho ngabhema inkantini insangu le kuyiyona hayi bakuphela ubuthongo phela sengiba evila nje yabo kusakumi nje ngithi ngeze ezinye izinto ukushanela shimpede singivele ngivule ngingandluli phume ngami wena ngabhema la ngiyabuka ngibuye esimeni ngiyakwazi ukukhuthala ngenze yonke into clean iceke ilandeni ngibe right yabo ngijova ke lento ngiyaqala ke lapho ngiyayisola imali bangephi hayi qala ngelesi sikhathi ngingayisoli imali ngesimini namhlanje nginamali ngicabanga ngizokwenza njani awunathi iketelo yabo singiyathatha iketelo ngiyolidayisa ngiyabuya ntama uthi iketelo wadelela uzange ulibona uzothi phela mina vele umfana khona la akekho umuntu uzothi ushonephi yimina ngidayisa singeqala ngiyabaleka lapha ekhaya ngithi mhlawumbe lo 3 days ngibe ngithi hayi buya yini kuyo njani usichazele baje ngithi hayi kwenzeke kanje sibe ngiqalekile kagcina ngithathe into kanje ngayidayisa so idayisile ba ngithi angidayisa sibani bamhla ngemali encane mhlawumbe lo 30 rand ngithi hayi singayilanda hayi inkinga singayilanda thathe lo mali sami soyilanda lo
hayi ngizibazisa yikona bengiloko bengiphi imali kanjani hayi cine ubona siphela ngeke behlezi bengiphi imali ngiyatshontsha nani nawo okunye kulahlile mhlawumbe okunye ngathi sisebenze okufihlekile ngithi abakunakile cine ngikuthatha ngiyokudayisa kodwa at the end of the day bagcine bebona ukuthi hayi into ukuthi ayisekho into uthuko yini ngoba nje ngagcina ngidayisa ngisho igas stop segas ekhaya ngithi kuyisona isisebenza ukuthi ugas mawungekho usebenzisa sona ngithi manje ngicabangele manje ucabangele kusasa ngithi thathe leyo nto ngiyidayisa umamkhulu akekho uvashile kule moto yena ephezulu lapha nginerofi ngijumbela ngani ngathatha le nto ngiyidayisa lasi ngicabangela singiyidayisa ukuthi ngaze ngaflow ngiyaqala singiyabaleka ekhaya ngiyolala nabangani le ngidle nabo le mali duko sohlala naye mase ngasekho leyo mali asangidinga ukuthi eduze kwakhe ngithi yabo hayi manje le khaya kuyatheswa kuthiwa ngilesa abangani ngisho wathi usuke lapho ngiya komunye umngane ngithi yabo siyahlohlana futhi nokuthi samsoga awayindaweni yokuthi kunento ethize samsoyintshona santshontsha yabo shuthi nase emphakathini ngicine ngasathembakala ngaboshwa ngoba kuboshwa kwami ngaboshwa esikole wena impumela la ngifunda kona ngoba sixhumana nabangani santshontsha o microwave 99 yabo gcine ngiboshwa ngithi yabo boshwa lapho ngagwetshwa 3 years ngaphuma sibe sibo 4 siya ngiphume nikhwetshelwana niboshelwana boshelwa isikole housebreaking kahle saqeda isikole nani kade nenzeni nibanjwa kanjani sifuna udala shuthi siyantshontsha kahle sivumelana sonke bafikele kumina laba mfethu ekhaya isikole sethu zowasekhaya ngithi wasixoxela ukuthi hayi unali ithuluzi umfethu singahamba sozama ukuthi kulahlile lapha phela ama-security awekho hayi sahambe ngempela sifike siqhekeze sitshontshe sithuthele ukuthi hayi nami mina umuntu ongathi ukhulile kulabafana esinabo sibo 4 ngithi yabo lapha seduze nasekhaya isikole kodwa ngesimina bafisa hayi akukho kungizowathi ngizokubeka le ekhaya ngcono sikuthathe sikuyise komunye umngane wami la kuthe ukuba fa khona ngithi yabo sokubeka khona kodwa kube nazo insolo ukuthi hayi manje sibheke ubani mhlawumbe singaluthola ulwazi angithi kanti kunezinto ezincane ebengayinakile mina ukuthi izona ezoveza ukuthi nami ngabe ngikhona lapha angithi bayithola awu lezi zinto uyithola lapha ngoba phela lezi zinto zasesikoleni nje ama-tissue lawa nani amapheni yonke into kanjani yabo kube mina-ke sasiphethe ukuqala ngiboshwe ngicele ngikhiphe nalaba abanye siboshwe sonke ngithi yabo kube ngathi kodwa abantu bafundiswa yimina ngoba phela mina ngimdala kunami okay ngiboshwe kanjalo ngiphuma hayi ngiba ngiphuma i-experience yakho ukuboshwa kwakho kokuqala manje kwakunjani kwakubheda mfethu kwakubheda ngoba ama-challenges wahlangana nawo khona ngaphakathi nzima kakhulu mfethu nzima kakhulu ngoba mina ngithe ukuboshwa ngiqale ngo-2001 futhi lapho ngo-2001 mina ngihambile ekhaya kaNyoswa ngisihamba still kube kuyithama futhi nakhona la kube kuyithama imina ngayifunela ngaze ngathola ekhaya kaNyoswa abakwazi ekhaya ihamba still ihamba still abakwazi ekhaya kaNyoswa abakwazanga ngithi nama-phone number yibona ase ngiyifunela mina myself ngoba ngibona ukuthi ngiyahlukumeza kule ndawo ngikuyona yabo ngize ngiyibuza kahle kahle mina ngikwakabani ngithi yabo ngoba futhi la koshedele khona i-audit lami kulinabafowabo ngithi yabo baphuza leli time eshade ne-audit lumagcina yabo mina mangivakashela ngazi ukuthi isekhaya yayibona kusikwathi kwenzeka sidlala ney'ngane ezinye zakhona futhi ngidlaliseke kabuhlungu yabo hawu yini kwenze njani hayi untuthu hawu lo uzoqhama uzokhalisa iy'ngane zethu kuphela simanje ukuthi wakabani wafika noma wakhe le khaya wafika noma le khaya futhi mina ngahlala ngenwa le khaya uma ukhona lapha phezulu engifikelwe inyembezi ngehle ngikuma ma naku usibani la yethi kanje avela ngibala ngidlulise phansi so awuhambe ogogo kwamalungu kumalume wakho ngizofika lapho sogogo kahle nginikeze imali yo-500 sathambe ekhaya ngiyeza nje lapho sumsum hami ngekhaya hayi nani loku ngiyibuza kahle mina ngisho ubaba nje lona kodwa naku umfethu ongilamayo yena ucabile mina ngicabile yabo usuyabuka nomgono uthanda futhi ngempela khona ekhaya nomalume ngendlela angitreat ngayo le khaya yayibona lonto ngendlela angishaya angishayisa kwengane yayibona lonto usunalo ngeke ngicine nje ngihambile ke ekhaya ngiyohlala ehamba still andihamba still uzofika ekhaya ngihlale nogogo kuyagangwa ngizwane nomfana kanti naye ukangile endaweni angibiza ugogo wathi so yabona nje usuhlala nolafana ingase ungathatha impahla zakho ubuyele ekhaya manje angifuni ukubona izinto ezenzakalayo la yabo la ngeza sothi ekhaya ngithi mina indawo ebizwa ngokuthi isiqeleni la abantu uma begangile bashawule khona bagcine beshiswa ngithi yabo
angifisi ukuyibona leyo nto yenzeka kuwena ngoba ngithatha into zakho ugodu uyikanyoso ngithi mina kokhaya ayikho inkinga ngoba ngisuka la ngiwumuntu ohambayo kanti ngiye ekhaya ngizophika nabangani uma ngibona abantu basekhaya ngiyabacashela ngithi yabo sistileke nabafethu la sigange sibambe inkunzi senza yonke into ngiboshwe 2001 uyaqala January kuboshwa kwami anginafo inamba ngisho umuntu oyedwa wasekhaya ukuthi ngamtshela ukuthi ngikule simo manje ngikusona ngiboshiwe hambe ngiyoma-Maritzburg ngihlale 2001 2002 2003 2004 uqala siyaqula icala ishawa nge-Come Tomorrow bangibuza iminyaka yami ngithi ngina 14 lapho ngina 19 ngithi yayibona ngithiwa Come Tomorrow ngifike ngithathwa abasesha kuthiwa indoda-ke sihambe-ke esekhaya khona uzobakhona umuntu ozokwazi ukuthi azokumeza khona somthola ekhaya naye ukhona sihambe ngivele ngibakhumbelile akushethele khona umama ngenhlanje sesifika ehlika umsesha ahambe wofuna i-olida sifike kugcwele amakhona kwenze njani ngithiwa hayi bezothandisa uma sengibheke yonke indawo wezibili yonke indawo akangitholi acabangi ukuthi ngabe ngikala ngoba kwakuthandaza ngalolu suku kwakuzothandazela indaba yakho yebo ngibona sekuphuma abantu abangakanani uNkulunkulu khona into usukwelo ebesihlezi sithi sikhulekela yena so asihleli azile ngokuningi solanda wena ukuthi azile ngenkosi azile ngokuningi solanda wena ukuthi uzomela umfana enkantolo yabo kusho yacela umunye umama kaye amlekelele ukuthi bampheleze ngoba akulinda wakhe yona akaza akuyona usenovalo sampheleze la Mrs Sibende yabo sengifika nivele icala lami sokufanele ukuthi lingene yabo ngisamchazela ngemali lapha iminyaka yami ngizethesile ngiseneminyaka emingaka sengijabulile ukuthi ngiyambona ngoba kade ngamgcina ngiboshiwe yibo lonto hayi face sifika ngingene abezwe eboxini lokufakaza akasho ukuthi hayi lo nto so kanje wazwa ngamuphi unyaka kanje kuba manje ngiqamba amanga yonke lento engiyisho ngiyayazi mina ngifika ngoba nje ngicela lo mphiko vele ukuthi wabona hayi lithi ke liyangigweba ke 2 years you prison ngamanga excitement mfowethu hayi ngicwile kanjalo tshela ulethe udayi khululeka ngoba lethi sizongikhipha nangebheki asho manje akusekho indaba ayibheli sengigwetshwe wangafayini la ngithi yibona uzima mfethu kunzima hayi ngicwile kanjalo uthi ngihlaleke la ngilo ngivizithwa sekuyaziwa ekhaya ukuthi ngiboshiwe ngithi yabona hlale 2005 kufeni lethiwe ingqakozi lekhishwa iboshwa ukuthi abantu abenza amacala amancane bayakhishwa yabo kwaSbreaking godef nani kanti nami ngizongela kuleyo lento uza ngase ngishaye ba 9 months ingqakozi ngathi 9 months ngaphuma ngoba kufanele ngishaye unyaka ngiphinde ngizosayina unyaka ngaphandle yabo futhi ngoba ngiphuma nje sonke isigwebo sami sesiyagoqeka ngisenacala nje ngingaphandle ngifree kanti umuntu uzophuma qhubela kuzona lezi dakamezwayo njengoba ngithi kufika lo mngani wami efika nalento engayazi ibheme kanjalo ngicela ngigacele idakamezweni angisizama ukuphuma hayi ngiboshwe ngithi hayi njengoba ngiboshiwe manje siphumile nokalotho ngizozama ukuthi mangiphuma manje ngingayibhemi kodwa ngokuthi ngifike ngahleka la hayi isho leyo ngithi hayi bo khona lento engangayibhema nazi nesishwaqa ngathi ngashana noma 1 ngizwa kanti ila ngibeza khona mo hayi kuphumeke kuyona la ngithi ngizobhema nje kanye lento singahambe ekhaya istory sakho nabazali bakho mfowethu sithanda ukuba istory esibuhlungwana uthola kanjani ekhaya kini ngoba uthi wagcina usuthola usuyitholela nje futhi nasekhaya nje singiyalwa phela manje nami yabo ngikhuluma ne-oledi mina ngitshela phela ukuthi mina ngubani wakabani ubani ubaba wami ubehlalaphi wani nahlukana kanjani yayibo yonke le nto phela futhi ekhaya besihlala kaNqetho koNgcolosi yabo ekhaya ithama ngathi behlala la eClermont sikwani odlame bekunodlame kanti sikuvele sikuqhatshweni bahlukana ithama lihamba la koNtshanga makushiwo kodwa manje abazi maphi nendawo neNtshanga ngoba nabo basafuna ukulongilandela ngokuthiwa hayi ufunani ubaba wakho ngoba asazi ngisho ubasilina ka 5 rand lo ishinabukeni nje ukuthi ukulethele lona nje ngazi ukuthi ingane yakhe ngithi yayibona mina 1000 meters for ukuthi ngimazi ithama imvelaphi yakho ukuthi kanjani ukuthi kwenzakalani ngazi baqiniswa yini mina ngifisa ukuthi ngimazi so hayi phela ngile ngicine ukuthi udadewabo kama omdala kuwena owazi ukuthi kunesihlobo esikhona omunye umuzi usembe kuthiwa ikalanga udadewabo kagogo ozala ubaba kanti ushadele khona lapho yabo asithamba sisekhona asithi sifika sathi saxoxa nisayibeke kuludaba kanti kuzongena ikhole esuke lokushini yezela ukuthi hayi umfowabo wakho ugogo uyagula
elokishini sibe sembeka kunengane la ifika kuthiwa uNtuthuko lo wafika phela semncane ezositshengisa umama wakhe kwawukuthi simgcina lokho usengakanani awumlethe sikhulume naye kwaqonana kanjalo yabo hayi ngiyayicongela ngikhuluma uNtuthuko kunjani ngiyaphila usuneminyaka engakani batshe awuzofika nini uzosibona ngithi mina igogo angazi kodwa mangisola amasene ngizofika yabo so hayi inkinga ngishilo ngitshela ugogo wakho ukuthi umkhulu uyagula la yabo unenkinga ngcono akathi kufika kancane elokishini kodwa ke so plan usikanjani mina ngisafisa nokuthi kube kude ngathi ngabe noma ikusasa bathi hayi weekend ngoba ukulisa kwakulesibili bathi hayi ngathi mina hayi ngisagoda uncane ngilalela kuze kufike leso sikhathi wanti angithatha ngihambise ngalo sikhathi base off ngomgqibelo yibona ngoba ngisafuna ukubuyela ekhaya le kanye so umalume ngendlela angithisa ngayo angithi sibe ngani yabo ngisho kuthi ingane yashawa ayishawa ngale ndlela ekushawa ngayo ukuthi ngoba ngibhema insanga khona lento ngathi imvubu eneqhuzu ngaphambili neqhuzu ngemuva engaphuki nje imvubu kwani engishaya ngayo le nto futhi ngivukele ngase ngisaba ngisho kuya esikoleni safona ila ngaseka khona esikole ngithi manje ukugcina sengene idanga sokona nje kunzima ukuphuma kuzona kumnandi ngiyafisa ukuphuma singizamile kaningi simangiboshwa ngiphuma ngithi ngizoyeka akuyeke ngithi yabo kodwa nje njengoba ngithi kulesibili bese lafika ulentoza isikhathi ukuthi ngihambe phela ngiyeke i-weekend hayi usingahamba vele nayo uma udade wami ngalala kuyena ngabe ngisale kuma lo ngabuya kusizofela usikhathi ngafika umgqibelo wangithatha u-anti wangisa khona elokishini mangifika bahlangene bonke elokishini ethuka amgcweni hamba stay hayi bajabule ithi wazi wafana nobo wakho ngizwe wayazi sekuphikile mina ngifana ngayo kusuka nokuhlala uyena ngibuka nezithombe hayi ngempela ukuyiyona hayi khona le nto ayisipani ngithi yabo sisine kwenzani nokuphanda bayaphanda banokuhamba bayile emaplazini nabo lokutshala khona izinto ukuthi zingemanethi kanjalo kutshala khona emandi empela bathi sekukhumba nani bethi bayathwala ukufaka emasakeni badayisele la edrobheni abantu abanezitolo kanjalo yabo yabona nje face kodwa ebe nayo imali angijabulisa ngalonto wajabulayo ukuthi ngiyafika la angithathe anti asayila kubo kamkhulu kahle kahle wena seJustile afuna ukuya khona uzofika uphice khona baba wakho ngizwa ngathi mina hayi inkinga ngithatha abafana ke labangise le Justile angifike ngihlala unangu anti Ntuthuko sowakhula kangaka uyangazi nawe uyangazi lenisuka nithini na ubaba ke ethi unengane kodwa manje engayo kuyibona engasho ukuhamba kanjani ngempela athi Ntuthuko ngeke ngize ngiye kakhulu ngamazi kodwa baba basaphumile bayabuya manje so since ngaqeda ngisho lo sabezo na bayacula bazongena phethe ibhodlela kagoloko la nothwala no beer babeke sebengena nebehlala phansi bembuzo ani fana athi ubani lo kubuza yena asambu asuma beke phansi kumuntu asiwena wengane kangazini wena baba ungibuya vele kuhle inyembezi bese ngakhulumeki yabo time jabula ngihagwe ibolonto manje akukho sokukhuluma ngoba khona usibaro wakhe la uhlala naye ekhaya abaphuza naye yabo kwelokuningi sazobe sexoxa yabo akuhlule na ukukhuluma uyaphuza ngisimini hey angiphuza kodwa awushayi nje kunesigazi yabo Steve ayingiphuze ngishaya Steve idlalele phansi kulo hayi into sesixoxe mina naka idlami lapha phakathi masutholisa ubufike lapha kumina mina ithi amike inkinga hayi ngithi mina ngicela ukuyolala ngiyazizwa ngikhathele hambi kulala ivuka ekseni banginikeza amazokugeza ayingivuka ngihambe kulona ithaba hayi ngifica lisahlele lisoba manje soba ke manje jabuleke la Ntuthuko wathi baba mina ngifuna ukuthi ngiya ezintweni eziningi ngikhulile ngimngaka yini kwenzakalani ngempela ngoba phela uyazi nomfana kanje yebo athi Ntuthuko ngeke ngilo ngithi ngizoxoxa ngiye kakhulu nginabe yabo kodwa inkinga yaba kuyena uma ngithi mina naye uma usinkinga naye yaba kuwena so kodwa akukho ungakusho ukuthini lo uma ngisakubona usaphila mina ngiyangijabulisa lo ngizwa lo uyabona kodwa ukuthi ingane yakho izozwa lento wayizwa ekukhuleni kwakho usemgaqweni buhlungu bethi buhlungu okubuhlungu kakhulu ukuthi naye ingosi yami uma waya kasekho yabo iyakhula nje uma waya kasekho ikhulela komalume wani ngoba ikhule kahle ithe iqala ku primary uma ubese khona ihlala nomama ukuthi kushona umana bese beyithatha ke siyohlala ngale komalume iyamazi nje ugogo wami ikhuliswa uyena uzalwa umama uphuzayo uzalwa ubaba uphuzayo uma akaphuza
ngangitshela bengithe ekuqaleni ngizwa ngathi umama naye uyidakelwe. Mfowethu. Yeah. Hey, inzima phela lempilo. Inzima. Angifisi ukuthi omunye umuntu angene kuyona. Yabo kunzima ukuphuma. Kunzima. Kodwa mase uyinikile ngempela ukuthi wena uyimisela ngokwenza nangathi ungakhona isupport uyitholayo. Ngoba uma usuyayeka nje ukuthi usungena ngiyeka akukho lula kanjalo yabo. Ngathi ngakhona izinto zokulekelela ukuthi sikhiphe lento ngaphandle ngaphakathi egazini yabo. Ngamanje fana nani basabanye ukudistort ngithi yabo kwazi ukuyikhipha ngaphansi lento egazini. Kunzima. Ulala ucabanga yona lento uvuka ucabanga yona lento lesikhathi imali izoqhamuka lapha. Izoqhamuka. Uzigcina ubona izinto ezilahlile kanti sikulahle wena. Ubona abafisi befaka nje beshawa abantu bebambe inkunzi benza into. Ngoba mina sengikhulile ngokomnyaka. Into ebheda sengiyashesha ukuyibona ukuthi hayi lo kurong. Njengoba ngihlezi ngihamba ngicishe amathini nani ngoba ngithanda nami. Kodwa ngiphephisa impilo yami. Kodwa ukuthi ithuba liyafika ukuthi ngigcine ngiyekile lento angazi. uNkulunkulu khona angisathandi ngempela kwanele manje. Kwanele ingane yami la ikhona iyangithanda. Yabo ngoba inako ukusuka la ikhona evakashele abantu bani. Sebehlala bodwa ngoba nobaba stepfather lesi ekade sikhona naso sishonile. Angizange sinqoba. Naye ugogo lo ngikhulisile mina. Ngimngcwaba. Ngizwe ngila ukuthi ugogo sekuphele 3 months ishonile samgcwaba. Walandela yena umalume lo ngathi ngithi mina bengingaphathi kahle kahle. Ekhaya kufanele ngabe manje mina umuntu osele ubheka umuzi. Ngizwa. Wasikhona ke intombazane ezalo dadabo kamama. Ebuye nje wakati ugogo egula ezisuka ugogo. Iyona ke sele manje nezingane zayo. Ekhaya. Na umbuzo wami ngifuna ukulungisa lento kaMalume. Umalume wakubona uqala into wrong. Yeah. Wakushaya kabi. Wrong umalume manje njalo. Ngokubheka kwakho ukube wena wakomplya wathobela umalume wayiyeka izinto ezwrong. Yeah. Kungabe usemgaqweni namuhla ngokweqiniso. Ngikho mfethu. Ngaba ngikho ngempela. Ungathini kubazali ngokushawa kwengane nongashawa kwengane? Because ezinye zezinto lezo ingane engashayiwe. Mina ngibona usuyangihlukumeza kanti wena weyingaka bayibona lonto. Ingane engashawa ayikho right. Ngoba kusho ayiboni ubrongi bayo. Ngithi uyibona lonto. Iboni i-right ngaso sonke isikhathi ukuthi uyibona ukuthi njengoba engashawa shuthi right. Kanti ukushawa kuyakha. Kuyaqoqa. Ngesikhathi bekubamba ukuthi usuyabhema. Ngokucabanga kwakho ngoba ukushaya kukulungisanga. Yeah. Angifuni ukupromote ukushaya, angifuni futhi sigibele sime phengi kwakho ngenyawo ukushaya. Yeah. Kumele ingane ishawe sizulu uthini. Yashawa ingane. Kodwa futhi ungayishayi uzwe uyibulale ngoba uyayikala indlela oyishaya ngayo. Understand lo leyo. Ngokubona kwakho yini okumele yenziwe abazali noma kwakumele benze njani mase bekutholile ukuthi uyabhema bebonza ulungise ngenduku? Yini okwakumele enye ngokucabanga kwakho njengoba usugaxela nje ukuthi ukube benza mhlawumbe kanje ngaba kugcinelanga la. Senzele ukuthi umzali obukayo ekhaya azi ukuthi imele mayishaya ingane yakhe ahamba agcinephi. Yeah. Uma ubona ingane yakho ukuthi ayisiyaphuma esandleni. Thatha ingane uhlale nayo phansi. Uyitshenge uyikhulume nayo ubuhle bento nobubi bento. Ukuthi isiphetho salento nje usuyiqalile manje izokufikisa phi izokugcinisa phi ngithi yabo hlale naye ingane ukhulume naye kona ukushawa angeke ngizithini asikuyeni ukushawa kodwa ngithatha ingane yakho uhlale nayo phansi ubatshenge ngoba sibaningi abantu esiphila la emgaqweni uyabona nabo abantu abenza right nabo abenza wrong uyabona abenza bahluleka usiyamona lo nje nje wazama wahluleka uyabona lo nje nje naye ukuthi kanje uyathanda nokufana nabo na kodwa mawuthanda ukuthi wena uzoqhubela nempilo uzoba nje nawe angisho yabo so nasibonelo leso usibona phambi kwabantu izinto zenzeke emhlabeni ngitho kodwa ke ngithi mina sathi ngene nakho uhlale nayo phansi khulumisane naye. Ungathini ngeinhlelo enjengalezi ezazingekho mhla niqala idakamizwa nini enjenge MPTV1 eyiqwashisa abantu ngeidakamizwa ngathini ukuphawula kwakho ngeinhlelo enjengalezi esikhathini esiphila kuso njengamanje nasentsheni yamanje? Mfethu mina engakusho kutheni mfethu izolifile manje ngitho yabo izona lezi idakamizwa nathi singafuni ukulalela ngizwa abantu kuyaseza ukulalela umuntu ngabantu ngeke uvele ube umuntu nje ngizwa konke esikwenzayo ukuthi ibuzo ngoba phambili indlela ibuzo ngoba phambili manje sense sifisa ukuthi sithathele isinqumo kodwa ngithi mina bafethu bukani akukho right bafethu kule mpilo sikuyona sithanda nathi njengoba sila emgaqweni ngithu yabo nomunye obukayo la ekhona bafethu angisathani ngikhathele
so bhekani baphethe impilo ayikho right. Kumnandi ukulalela, kumnandi uma usenabazali usihlezi kanje mase bengasekho uyabakhumbula. Kodwa ngoba besekhona bafethu ngithi mina balalelini bafethu nibajabulise besekhona emhlabeni. Nami ngangithanda kodwa kuzange kwenzeke. Ngitshela. Ukhulume ngokuthi ukuyeka kwakhe isikole ingcindezi eyabankulu ukudlula konke ukuthi wena ubunenkinga yesifo sokuwa, ubunenkinga yamafithi. Ugcine uyibona usuyinhlekisa einganeni beyihlezi futhi zihlekisa ngalokho. Okwagcina kukuholela ekuthenini uphume esikoleni ugcine uqala idakamizwa. Ungathini ngebullying eseyikoleni ngoba kusenzeka leyo nto namanje? Ungathini yini okumele yenze othisha ukulekelelana nabazali nomntwana osuke nenkinga noma osuke engenankinga ngengcindezi ngenkinga soka abhekene nayo because uthatha abanye abanayo uniform nakho lokho bayakwazi ukuthi bambhulishe ngakho. Uthatha umunye kukhona isici anaso bayakwazi bambhulishe ngakho. Uthatha umuntu omnyama uzawulile awucabanga nje umuntu omnyama ngoba emuhle kanje indonje yamanzi intombi emnyama nje uthola kodwa ngesikhathi seyingane izobe ingasi ubuhle bayo into emnyama ibona njengentombi igcina icindezeleka iziphuma esikoleni omunye azayibulala ngokucabanga kwakho ngoba wena wayeka isikole ngenxa yebullying. Yini ekumele yenze othisha nabazali ukulekelelana ukuprotect ingane zabo ukuze kungagcini kuba nesimo esifana nesakho? Okay, engakusho mina izinto zenzeke esemhlabeni yabo. Kodwa ke mawubona nako wrong kufuneka bahlangana abantu bakhulume nazo ingane. Ezinye ingane ziyalalela yabo. Otholakala ukuthi mhlawumbe usoyenza into engekho banishwa ngalo ndlela banishwa ngoba phela kumnandi ukuthi wena uqinisa uhlekwa ezinye ingane ukuthi ngoba wena uyilento ukuthi asifani sabantu. Ngizwa obanye kubezwela kakhulu omunye mhlawumbe uthi ngendlela esimhleka ngayo uyibona ngathi manje uselahliwe noma mhlawumbe kanje azigcinisa sethi intambo sheye ukuthi na uyibona exwaseka ngizwe yibona kanti ayikho right lento. Kuro ngcono noma ukuthi wabona ukuthi ingane yaphuma esandleni senze into yokuthi hlalani phansi nengane nibonisane nazo niyibeke impilo ukuthi impilo inje isiphetho sayo lesi akukho right. Yini kumele yenze othisha nabazali? Mina ngithi abahlale phansi nengane into engayisho. Awucabanga ukuthi uhulumeni kumele angenelele kube nemithetho iqinile esikoleni? Phela okunye bethu ngaphandle kwa ngeke baze babe nawo amandla ngoba nje phela kukhona nengane ezihlwempu ethi zingena ekoleni aziphelelanga ngama-uniform. Ngisho yabo nazo ziyadinga uxhaso oluthize noma phela bengeke baze basho abantu inkinga zabo ukuthi ukubona mina nginenkinga ukuthi ngidinga ukuthi kodwa uyibonela wena ukuthi hayi leso silanga yeswele nje bengenako ukuthi nokuthi yabo ngithi mina makukhona ukungenzeka ukuxhaso lezi ngane kodwa gcine kuhlalwe nazo ziyalwe ngayo yonke impilo ekhona lemhlabeni ngoba kunzima. Mina ngila isekwini angithandi njengoba bese kwenzeka izinto ukuthi noma ugqekezwe kabani kulahleka into kabani babuye abantu beze kumina bathi wena awusebenzi kodwa sihlezi sikubona ehlweni yokubhema imali usathi kusho wena ontshontshile. Ngashawa ngacishe ngafa mina ngishawa kuthiwa ngithathe i-TV plasma ne-microwave into engayazi ngempela professor into engayazi ngashawa ngacishe ngafa ngalelo mfana yedwa wathi mina nishona yiwa lo muntu sinimshaye kangaka nithi akakhiphe lezi zinto sengaze akhethe ukufa engayikhipha ngalezo zinto enisinithathile aniboni ngani ukuthi ayikho leyo shuthi risk oyibeka kuyo uma uqala idakamizwa. Yabona usenkingeni yabo usenkingeni ngempela ngoba okwenzakala wena nje ububhema yonke into eyenzakalayo la njengoba ungasebenzi ibheka kuwena usenkingeni. Ngitsho baningi abafisa belemala kanje ukuthi umuntu ufela ngempela into angayazi ngoba kwazi ukuthi yena umuntu obhema idakamizwa la around yena umuntu ogangi noma umuntu engakaza kubone ezokushiwa so kwenzema akukho lapho kwayoganga khona nafike nagaxela nafica igawu lwezabeko ngabe ngiqamba manga akukho phezulu akubona mengishawa nje ngaleyo ndlela ukuthi mina makudukile into ufaqhamuka umuntu so kwenzeka 2 times ngisino kubantu kuba yiforum yabo bengishaya asinde ukuthi ngize ngiyibuze ukuthi kungani mina yenzeka kumina lento kanti ilezi idakamizwa lezi esidlayo ingaka abantu bengasakuthembi ukuthi okay njengoba sithi kwenze ukuthi awenibhekeni ubani ngisho ukuthi uyena nje ukuthi ndabangani bakho noma ngeke angazi ukuthi ubani abenzeleni ngoba nawe uyabheka ngeke yenziwe abantu abaphila abaphuzayo lento yenziwe abantu ababhema ama-drugs. Ngiyithomba so akukho right nami njengoba ngila mgaqona ngithanda ekhaya bakhona bayangidinga
kodwa manje angikwazi ukuhlala nabo ngesidingo sokuthi ngisabhema. Angifuni ukuthi mangifika ekhaya nje bangasekho umuntu kube khona mhlawumbe izinto engicela sengiyithatha kanjalo yebo lona. Ufuna ukuya ekhaya sengazi ukuthi ngi-right ngiphumile kuyona le. Ngoba bese ngiyekile kahle kahle. Ngibuyele nje bakade ngishawa ke mina kuthiwa ngitshontshile. Hey, ngithi ngishayela into ongayazi. Bese ngiyabuyele lapho ukuthi ngibuyele ngibheme. Bese ngiyekile sengi-right. Sengihamba ngisho isonto kufika abantu bezongithatha ngemoto sihamba sesontweni bangicekele ngisho ingubo zokugqoka. Ngi-right. Ngithi kodwa kwenzeka kanjalo ngagcina sengibuyelile lezi dakamizwa. Angisathandi khathele umfana wasekhaya engimlamayo mina washo yabo shushu naye ushona ngokuthi bese egaqelile kulesi dakamizwa yena uqale ngokusidayisa yabo kanti uzothana nentombazane esibhemayo kwazi ukuthi okay mawubhemile la uzohlala nentombazane shuthi kuthiwani angithi kufanele ukuthi khona ilento uzoyidlile ubooster ukuze ukwazi ukuthi nezi sex nje e-right angithi ayibona lonto mawubhemile isex iba strong nalowo muntu akuzwa ngathi hayi uright angizwe kanti lento iyakubulala imizwa abanye bangena kanjalo athi umuntu ayingila ntombazane ngifuna ngibone kahle fanele umuntu ochathile imbiza ukuthi mangibhemile ngifika nalowo muntu wesimamile ngizoba right naye kanti hayi ila usuyifaka khona ungena kanjalo bayibhema lento eyidayisa egcineni uthe sebhema ehamba kaMeshent ethi yobhema kanti ngalolu suku bezodubula ngale Meshent ngizwa ngicela sikudubuleka naye ngisho umfana wakithi ongilamayo ngithi uyena umuntu ozokwenza okungconywana kunabo naye obesegaxela nje so mina ngisele yimini ngisele namantombazane manje nganza sekhaya ezokuthoma ngikhonzile ngiyithanda kade ngisebenza nje ngathola imali ngami ngiwayibheka abathengela lo grocery hamba ngekhaya ngahlala lusuku olulodwa ngabuya futhi ngathi mina baba mangithola amasele sengiyophinda ngibona kodwa kuphindanga ngakwazi ukuthi ngibuya kodwa iwona lo nyaka yabo so impilo ayikho mnandi mfethu ayikho mnandi nasekhaya nje ubugogashona uyophosa leyo nto kuthiwa inhlabathi ijangaza nje khona ngiyathanda sacabanga le nto le yenzakala kumina ngithi ngicishe ngife ngoba ngibona ngela ithe usuboshwe kangaka empilweni yakho mhlawumbe 4 times awusibalele okunye ukuboshwa kwakho ngaphandle lokho sokwakubala housebreaking into engitelana bakubamba kanjani housebreaking phela ngoba usubreakile waphuma wahamba fethu la oqala qala kwami ukuboshwa ngasisitshontshile futhi kamnandi futhi sayihamba ngisihamba ngalo suku nginomngani wami ongithathile sahamba soganga kwahle kahle sasingayile endlini kuyoganga sasihambe sithi siyolanda into ababentshontshile bayifihla bona yebo sasifika lapho sisebheka lento sangayithola kanti mase sibeka lelo jaleti alinamuntu siphinde singeneke nathi sitshontshele umntshintshikazi siphumelele futhi ukuphumelela kwami mina ngamshiya ngaphakathi ejalidini yona lo sekuqhamuka belungu baleka ngimshiye nezinye izinto angiphethe kasala ngabona ngize ngifike eMasteli naye futhi afike fika uselimele sibembambe ngaphakathi ebelungu bamshaya bamkhumula zonke ingubo zakhe eziqokile zabelungu bese yumlungu nje Sifika la mina angikho la ngifikele khona ngihlala khona singithenga ngiyotesta ihome test esanda ukufika ngo2001 ayibolo ngithi ngiyethesa ukuthi ayifanga yini bathi ngihamba ngiwa nawe ayibolo yebo umuntu uphethe tools afika ngitestele ayisibona iyasebenza yabo kanti lo mfethu emva kwesikhashana uzoqhamuka ezobheka mina la abuza umuntu usuke ngomthola yini ngithiwa akekho umuntu usukade la usanda ukuphuma athi mayiphuma impela uhamba yedwa noma nophuthu ayihamba yedwa ngithi hayi ngiqala ngithi yabo escape lesi usiphendwe lositheka nje manje ngiyambuka umhlane la igazi liyehle liqhathukile ibhlokwe igazi simo aphenduka izithini esabaphimisa abelungu bangibambe ngaphakathi bangibulala bangigumula bathi bangifike nje oqala bamkhumula ijacket bafaka phakathi isandla phakathini bavula umbhundo omngaka wena angazange azayibone manje ugqoka amalede ibhoba zomlungu bamshaya bamkhumulisa wona useyingane hey face shuthi alweke kanjalo yabo kuza kwazi ukuphumela kodwa manje la ngiyambona lo muntu lo ngiyazi uneyingozi ezo3 ekhanda la yabo lezi ingozi ungafaka imino kanje ingozi yona kumthintile ushayekile usho ngizwe ukushaya ngisiphamisa ngende kwigalofu ngisho manje pho sokwenza njani pho athi asamse uledini sothi bese indaweni yokuthi sabalwa amajita asibambe inkunzi bese ushayeka kanje mina ngabale ngoba mina ngihuzuka amadolo ke lapho nendlela okay sifike kubo ukuthi usisi wakho ekade ewunesi umnikeza usizo lokuqala kamgeze ekhanda amthobe yebo kuthiwa kubiza ambulance akafuni ukuthi ahambe
esibhedlela ngoba uyabona lizojumpa ngendlela phela abaleke ngayo ngale mhlawumbe nabelungu sebengazi kunomuntu ophonyukela kanje okade egqikezela kanje yabo manje ubalekela lento mhlawumbe ngasaboshwe bahlabe lo muntu awela ababhuni lawa hamba ngethuthuthi ayazi makubulala ngempela okay bese kuyahleka lokufika okay kuyile sithi angificeka nje ngimtshela okay mfethu mina ngikwazile ukubuya naye home theater iphelele into eshoda khona ihuva kuphela wonke kodwa ngibuye nawo okay athi awunalo ibhani sebemsethile ke ikhanda kanjalo siphuma ngathi la sisiyobhema ugwayi ngaphandle mina sengimtshela lento hayi naku mina ngifike nako athi awunalo ibhani sami sekho sami sokumunye umphetho nesitolo nje sisomdayisela ayisibina home theater phethe sekudayisa imali ensithatha sifuna ukuthi ublock sayikhalele kathi angaba no1.8 kodwa kwamanje ngalikhipha iblocks uyabona lesingaka la ulesihlanu athi sibuye ngomsombuluko solandana lo8 uyayibona okay sihlukaniselane ke ngimnyezo 5 thathu 5 mina ngokuthi ngidlala intombazane endlini mina singiyobona singenze njani udlala nemama bebeke ngithi la ngithekele ngithenga ngayo sidla imali lesihlanu nomgqibelo ngesonto umuntu asenalo uthi uyabantu singilindele lo mfethu ukuthi phela afike kumina sami soyekhalela lo mfethu sinikele no 500 esibamba umoya kuyesonto mvuka ekuseni kuthi hayi uphumile uthe yobheka mina dlali yazi kuze kushaya ofu hayi lo muntu akeze fontambama futhi la kunomngani wami mina engangifikile kuyena kule ndle engihlala kuyona indle yakhe waboshwa yena iboshwe limeda yabo ekade evele ifunakala futhi afikela kumina amaphoyisa kube bona ngiqhubaya ngisendleni enkulu ezigcine ibanje ubafe eboshwa yabo uzanti ngishiya nesibhamu la endlini ukushiya nenkinga sona lesibanga ngaso okay yoba ngisuka mina ngithatha sona lesibhamu yahamba ngiyakuyena lo mfethu ngithi ngiyikhalela ngqoke ivest yesikindi kamnandi uyibona hawu mfethu njani hayi ngiyaphila mfethu cha ungadini mfethu umuntu nawe ngenalutho mfethu bengicela ungizame ngaloko kuncane kwasalayo athi hawu mfethu usema ufikile la kumina esini ngimiyeza imali yo700 angivele ngijuluka amakhwa uthini ujuluka yonke indawo enoboya yabo kade ngizolahla ngithathe lento engigqokithi ngiyesula kanti uzovele sona isibhamu ayitshela ukuthi mhlawumbe ngizomkhomba mhlawumbe athi awuma usawobheka kule imali akade ethi uzo-order ngayo ngithi abona usithola malini uzokhuluma sekhuluma naye lo mfethu ukuthi ufike kanjani azolanda imali ngoba phela yimina angiyiphethe yomdethu ukuthi ngisikho yami la sengimzama nje ukuthi ngoba unebhayi mfethu sixabane lapho okay ahamba ayazi abuye nayo yonke le mali eveliselwe 800 anginikeza athi uzobe seyidila naye okay ngihambe isonto uyibhozayo manje angirazi hlale la isonto ngiyibhemela ngenza yonke into sibhekene egulana umema uyibhemela enkantini ayisebona kuthi ebusuku ngo1 kushinoke go eyobalo eyivula ithina amaphoyisa nina amaphoyisa la endlini iwindili lodwa nepedla gas nesicapha nginepedla gas thathe isibhamu ngivula isigubhu sikagesi lapha ngisifaka khona ngivala letho kuwe mangivula amaphoyisa agcwele icele ngawo kahle nangu nalo mfethu okuyena engimdayisile umdethu uyena lo ngithenge kuyena hawu ngiyangibopha nje kanjalo uzozuzani-ke wena ngoba phela imali yakhe izolahleka ngikuthole imali lento iyahamba iphindela le imali ngiyibona ukuthi ngiboshwe kanjalo leli cala-ke la ngihlalisa-ke nje ngize ngigcine ngiphume ngale ndlela ngiphume ngayo okay okwesibili nakhona-ke ngithi manje useyibona umuntu useshaya ngisho inombolo useyibona usesigebengu yini ekuthatha isinombolo okay because ngifuna abuke umuntu nje manje mayiqala idakamizwa uzoboshwa mayeseboshiwe kuzomphoqa ukuthi athathe inombolo mayengayithatha inombolo uzosebenza kunendlela ey'ningi sho ukuthi mina mfethu ngisathi sokuthi ngiyabona ukuthi ngiboshiwe anginavezisa anginalutho ingane zabantu ziyahlukumezeka ngithi uyabo kanti uma senihlangene ngale nto ngingesithi anilahlane ngithi uyabo niyabhekelelana ukuthi anikwazi ukuphila ngangithathelanga ukuthi mina ngihlukumeze abanye abantu ngayo ngangithathela ukuthi mina ngibe right uyiprotect okwami ngiyiprotect mina ngithi uyabo so nayo yimbi yinhle ngisho ngiyodwa mina ngincamela ukuthi wena ungayishaya ngoba phela mase uthatha yona inombolo usukubiza kona ijele ukuthi uhlezi uboshwa ngisho yabo ngoba wena usuyitshela ukuthi uyinto ethize ejele wena uma ufika ejele wenza ukuthi uhlala kahle angithi uyibona kanti engasize ngalutho leyo ngisho uright nje uyinyoni yakho bakubiza ngenyoni uyinyoni kanjalo uright unjalo ungayithatha umthetho ngisho uyabheda kwayiwona ngoba manje awuphilisi uyakubizela kulento ukuthi ugcine yabo
lokuqhubeka ngoba nathi nayi mina ngithi ukuthi ejele mina ngizokuthi ngishaya inombolo bengasize ngalutho eyikuyena ibulala intsha ebesebetshela ukuthi bona bayigebengu eyiphile lapho shuthi manje impilo yakhe ifa times 10 yeah kakhulu mfethu kakhulu ususeyidakamizweni usuyaganga usunenombolo yabona iyakhula lento iyakhulu emgodini so akumnandi bafethu yeah waboshwa kwesibili still ngiboshwe yona housebreaking ngithi yabo uyabanjwa yabo lana ke ngibanjwa right-handed yeah ubanjwa bukhoma la sisila ngesembo la ku Hillcrest yeah namajaliti kaseduzane sama ngenyawo la yabo siyabona la ngasakhoma usungene ngaphansi siyaqalaza hayi ngempela khoma la kunamathayi lo mntu angazi noma besebenza emathayi namathayi amasha yabo yeah siwantshontshe lamathayi siwaqule sesijombela ngaphandle kanti nanti ibhoyi likhona liphuma endlini encane lisibona ngasingena sibona ngoba sesiphuma sesiphethe izinto kuyilona selifonela ublock yabo ubase siyabaleka sithi besithazuzivala ngaphambili ublock hawo madoda kwenze njani lamasondozi nayi lamasondo kahle kade hayi ngoba thina besuwantshontshe uyena lo muntu osebenza lapho uthi asifuye soLanda umlungu uzobengekho ngithi yebo sisigatha yena ke manje ngithi ngiboshwe lapho uyaphika yena kodwa mina yonke into kade exoxa ekhuluma nama security ebuthi wakabani uhlala kuphi nendawo ngiyayibamba ngoba wayitshela ukuthi mina ngiyawezwa ngingaphakathi emotweni angiboshile ngilale phansi ngesizwe bakhuluma naye ngale so wasetshela imnyama le ndawo inokuthi ufike ngomsebenzi la okay hayi lo ngizomgila lo ngidile ngosazanayo la ya dala hayi manje njoba nje ethe soyijotsha lamathayi ushilo ukuthi umuntu uzobengeka so mina hayi usibe ngizontshe bengizolanda into obeshilo ukuthi uyitsho uthathe wayibeka endaweni yokuthi ngofika ngizoyilanda hey so ngithale bani lapho ngihlala unyaka hey ngaphuma ukuthi avele lamathayi abuyele emuva ngisho ukuthi umuntu kwawuthi akasibophe ngoba into yakhe ibuye yeah ngitho ngasinda kanjani wesithathu bese kuba shoplifting ngeke ngithi yabo kona ukuthatha ngokuqaleka ukuthi ngoba ngiqalekile nami ngiclean ngisakwazi ukungena esitolo ngiyabukeka ugame ngiqedile phansi sound ngoqedile bese nginabantu bami ngingazosiphila ugame isitolo sikho yalima ngene lapho umuntu esefuna into ukuthi ngiyakwazi ukuyomthathela phuma la ngimdayisele ngaphandle ngalowo madlana ngithi kanti nakhona ngizolahla ngibone ngilahlile ngiyashala okay khona ama-bells lawa abantu bokujema yabo kwantsho kunomuntu wesikole la wezoje wethi ufuna lamabhali manje uyabona ukuthi ayabeza ngiyakwazi ukumshayela kodwa yena angakwazi ukunikeza imali engaphansi kangaka ngithi nakhululeka mina ngilinde ngaphandle ngizomsamela ngrawona ngani bangibuka nje kumakhaya ngitsho ukuthi mina ngilahlile la ngishaya kamnandi asengithi ngiyaphuma khona cha uma kancane bro sicela ukusesha cela ungisesha hayi ngingagolozi futhi ngibuyele eceleni ngoba ngiyabona manje ngiyabhaleka lapho khona ama-security aphatha over lapho ngiyakwazi ngeke ufike ndawo mfethu ngithi ukubuyela ngala nasekhawuntini ngizama ukulikhipha ngilifake kubasket la ngaphandle umuntu obethenga wangakwazi ukuthi ayikhokhele zonke izinto futhi zabuyele emuva bangabe sebephinisela kuma-packing ngibuyisela la ngathi still khona umuntu ongibuka kumakhamera cha nange senziwe ukuthi ngithathe angithatha babuye bazodraya nami sithathe lona leli bhandle la so far swendazi-ke into oyiboshela hawu kanjalo abakubukisile ikhamera ngitshengisa bese ngibhedile kuthiwa yibo siwenze njani la mina ngiyayibona sonke lento engiyenza bengiyijampisa vele yayibona nto anginakile ngitshela ukuthi hayi ngiframe ngoba abantu baningi kuloku kulandela ngaze ukuthi basebekwazi bangibamba-ke kanjalo into encane lapho ngoba bangigwele ku-6 months ngithi yabo phinde ngizoboshwe i-assault nakhona-ke hlukumeza kwasedlali le ngikhona nje noma la elele khona fethu usayibuza usayiphendula ngoba la ngiboshwa umamkhulu udoda bokama umdala lo wakutshengisa ubaba wakho olama yena-ke lo lo omdala nje kunabo bonke futhi la ngixabana noma wenganyama sisekhaya komalume kanyoso ngoba sixabana naye uyabaleka uyongena endlini enkulu uphuma endlini yami ngaphandle ngimlandele sathi mina ngimlandele ngene endlini enkulu angene bazama ukuthi bavale isicapha bani mina ngizobe ngisikhahlele isicapha sathi ngisikhahlela simlozo ukuthi asivale asibambe sibuye sizomshaya ngisho yabo avuze yabo ingabe ngisangena endlini ngibuyele emuva bakhiya umnyango afona afonele amaphoyisa athi ngiyabashaya ngathi nje ngivele ngamnokha nje go right ngisho afika amaphoyisa afika ngibona
Boshwe kwabo uyena futhi umuntu oqiqayo usayamthuka phela amalimi anganyami ukuthi wena usungaze ungena indaba zeingane washa kwathini yini inkinga yakho umbophile untuthu ayikho lento esho ukuthi ukushayela wena ushawe isicapha kuma nje kusho ukuthi ushawe isicapha hayi ukuthi ushawe untuthu azathi hayi uzolisuda ecala azafike futhi enkantolo lathi uzolisuda ecala kuthiwa hayi ngeke sakwazi usilicala silisuda untuthu useboshwe estate ukuthi ngashaya umuntu omdala kangaka ya uzalele nje uma nje la ekhona wazi ukuthi mina umamkhulu kamshanga ambeke isandla kuze kuyebonga ngiyafunga ngeke kwafanele ukuthi ngishaya umzali wami phela lapho ngashaya umzali wami la ngesandla kodwa kwakhona phela ukukhahlela isicapha umamkhulu wakhe evalile kwasekuro mina ukuthi mfichanga ngendlela engangeke uzuyivimbe mfethu yabo khona ngiyavuma ngaba wrong wayibona lonto ukuthi mina anginaka ukuthi uyena uPhutshisa manje ethi uma wengcozo wangena babe sesovala isicapha kanti yena wangena umamkhulu sengokuzicapha uzozo kodwa kwakhona ukukhahlela izicapha egcekene ekhaya akukho right kulandelana izinto ezibhedayo ngiyabonga ephusela ngaba wrong so mfowethu kulentsha ekhona njengamanje engalawuleki yama 2000 abantu abangamazi umuntu omdala abangezwe ngamunye umuntu abenza izinto ngendlela yabo mfethu ungathini kubona mfowethu mfethu mina ngakusho okuningi bafethu siphuma emakhaya angafani uyayibona lonto so uma ubona ukuthi nawe ukhule rice ngaleyo ndlela ubona omunye umuntu eyishizilela ungamthathi kancane mfethu kona kunzima yabo kule mpilo esiphila kuyona kuyimanje ayikho right bafethu true ukuthi ikengeningi isiwele kuyidakamizwa yabo abanye bafundile abantu bakhona labazalwa abantu abathize bafundile abafethu banamakhono athize kodwa manje abakwazi ukuthi bayibonakalise true ukuthi sebengene kulezi zidakamizwa yabo kodwa nginesifiso nami ngathi ungakhona ukuthi basizakale abafethu abakhona emhlabeni ngoba baningi abangasafuni ukuyeka lento lesidakamizwa ukuthi akuphumeki kalula yabo kodwa ngiyathanda ukuthi ngakhona nje indlela ethize ukuthi singahlangana abafethu abaningi bayibonakalise amakhono abo bangasizakala besizakala khona yabo baphume kuleli sidakamizwa ukuthi asikho right umama wangane yakho wayebhema bengabhema ngikuza ukuthi ena wawuhleli necherry bhemayo ikantini lengishoyo lengisahlele hamba sileli naku ngize ngicela semboshwe mangana namathuba ukuthi ingane negcina ibhema umlando wabazali bayo kunzima kakhulu yabona nje mina leyami bengibhema sisihlele namajita endlini eyodwa afika amajita sihlale nayo ingane iyakhula nayo imbedeni noma ingane yami nayo la siqala sibheme ngikhona la endlini eyodwa so angayibona ayikho nayo leyo nto right ngoba manje ingane iyafuna futhi ibona nje besihlangana futhi ngasinto right esiyenzayo wanti akuyona into right iyabheda into ibulaliswa kusasa obinalo nefuture ethize nawe nje uzaliwe unento odalelwe yona kodwa manje wasungene la usakwazi ukuthi uyibonakalise unzima bafethu impilo iyabheda nina bendlondleno nophapha ekhanda kamenda bolela umuntu omemeza athi yakhalela ukuthi igula lika Jamal chithekile awu nina bakamphuthu bomvu njengegazi awu nina bakashishiliza ngedidi kwelimaholo limhlabe limbhedule nina bentu lebande ngodonga kwelakithi lekwabheka uZulu lokhuluma uprofessor ngwamkhize ngidabuka phansi kwanongoma esigodini sapho umthetho sohlangothini lakamandlakazi mangabe uyaqala ukuba ingxenye yohlelo lethu le oyethamele how I ended up in drugs okuhlelo noma kuyingosi lasilanda khona abafowethu abasuke bezosilandisa kabanzi ukuthi bawela kanjani eyidakamizweni ngenhloso yokuzama ukuqwashisa abantu bafowethu lento ekhulunywa la ichaos ekubangela zona eyidakamizwa chaos ongasobe wayiphysical ongakaze waze wayibona empilweni yakho ngakho lolu hlela sidlala ngalo siyacela abantu beqaphele bebheka ingane zabo nebullying ukudelelana kweingane esikoleni bafowethu siyacela uthisha kuzanywe kube nendlela yokuprotect ingane ezinenkinga ithi ayide ingane yagula noma mhlawumbe ingane inenkinga yoniform zonke lezo zinto lezo nje engagcina ibanga lithi umuntu angasayo esikoleni bafowethu siyacela ucindezele subscribe button ucindezele nebell yase ngikhuluma ngijahilile ngoma ekhala kwi background izosiqhatha kuzoba ngathi sisebenzise iproperty yomuntu ngaphandle kwemvumo yakhe kanti umsindo oqhamuka ngaphandle ngakho mina sengincenga bethu